Sawubona wena Wesilo, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngifuna ukukukhuthaza manje ukuthi uqale ukufunda ulimi lomakhelwane wakho. Yebo kunjalo. Labo abakhuluma isiZulu bayasithanda kakhulu. Abathandi ukukhuluma ezinye izilimi, bathanda ukushaya oluka mageba. Kucacile, ngiyazwakala, ngiyazwisisa. Nokho ngifuna ukukukhuthaza ukuthi uzame ukukhuluma ulimi lomakhelwane wakho. Mina ngokwami ngaqala ngo-1990 ukuthi ngifunde isiZulu. Ngaleso sikhathi bengikwazi ukukhuluma isiNgisi nesibhunu, ngisho ulimi lwami lwebele olukaHaga, isibhunu leso. Kungaba yinto enhle kakhulu ukuthi ezweni lakithi ukuthi sifundisane izilimi zethu. Ek sal vir jou leer om Afrikaans te praat, jy kan vir my leer om Zulu te praat. Ngizokufundisa ukukhuluma isibhunu, wena ungifundise ukuthi ngikhulume isiZulu. Nna gore ke tla ruta gore o bolele ka se Afrikaans, wena o tla nthuta gore ke bolele Sesotho. I will teach you to speak Afrikaans and you can teach me to speak the Sotho language. Nne ndito ngudesa u amba Rovenda, ini ni donde ngudesa u amba Chikhuwa. I will teach you to speak Venda and you can teach me to speak English. How's that? Remember right in the beginning in 1994, there was the saying of calling our country the Rainbow Nation. The point of this was diversity, the beauty of diversity. Kuhle kakhulu ukuthi kube khona uchungechunge lwelimi ezweni lakithi. Kanti manje siyabona ukuthi abantu bafuna ukushaya oluka George kuphela, ngisho bafuna ukukhuluma ngesingisi kuphela. Mina ngokwami angivumelani nale ndaba. Ngiyakhuthaza, funda ulimi lomakhelwane wakho. Kube ngcono ezweni lakithi. Izwe lakithi leli ithi sithuthukise izilimi zethu ukuze kucwebezele lokhu esinakho. Ngiyabonga kakhulu mfoka baba, dadewethu, mfowethu. Ngiyathemba ukuthi uyangizwa. Ube nosuku oluhle, ngiyabonga.